Hlala ndoda. Hlala. Ngena buyela. Buyela. Yeah. Sopa. Kabam. Wendoda unemali mfowethu. Ngiyadula. Kwamba kanjani wathi? Ngiyadula mfowethu khona lokho ukuthi ke manje isimo. Yeah, mana word of the day uthini kubafana abancane ofisa uba ufisa uba nezimoto. Ngiyasho ukuthi hey abakhule nabo bezabe besebenze kanzima hey mfowethu. Besebenze kanzima ukuze ngifike la. Yeah? Hey hayi kancane. Yabonga kabam mina hayi. Phika ukuthi phela ngilala nje ngaphandle ngilala estaradeni. Hey wendoda. Kuze kunamhlanje nje hayi lokho engincane ngithi abantu ayasincenga. Kubudgetiwe. Kumele ubudget. Indoda ayidli imfini indoda. Hey ungadla amafinyela. Hey wendoda. Kwamele usebenze. Hayi no akonakele enkabama akonakele mfowethu no. Kuhle mfowethu. Awuthi sizobona ukuthi akuhluphi kwenzakalani ngokuya kwesikhathi. Namfowethu no. Kodwa ke phela impilo asiyazi ukuthi siphathelana. Yayibona njani? No kabamba ngingibingelela nje kabamba ngiyayithanda le moto. Hayi ngiyabonga izinto ophungalenja. Hawu ndoda. Hayi abantu abadala ngase sikhamba nje. Sila hayi kuze kulunga. Koze kulunge mfowethu akukho kuhle. Basiphethe nina nje. Hayi kuyolunga. Siyabonga kabamba hayi no. Sala nemoto yakho kulunge. Mara kale moto manje ikomishi ifuna lapha phezulu welokhuza. Ma Oh hayi sebengibiza qhawe sebengibiza kulungile qhawe ngakubambezela Komishi labadala Wekomishi labadala ikomishi ngoba nje namhlanje nje ngathi kwi holiday mina baphuza abadala ukuthi bekwazi ukuyibamba le moto hayi livaliwe indayi kulungile hayi ngiyabona uyachoma mfowethu ayachoma ayachoma manje ningibizelani ke ningibizelani manini ngibizelani wezinhle ningibizelani ungibizela wo ungibizela ngiyabona utshwala hayi fusek akusebenza lokho akusebenzala ikubo sebenzala hayi mfowethu akusebenze kulunge mazwane nihlekana lengane hawu mama Hayibo. How? I think kiss now. Papa. Yeah. Sisi, amfuni baba. Yeah, wena yeah. Yeah, wena yeah. Nangu zinhle lapha. Uzinhle lapha. Hayi kodwa nkabi yami. Ibuko zamanzi. Mfowethu. Faka ibuko zamanzi. Hayi kodwa nkabi yami ngayo mina uyangibusisa mina. Mana uyithatha manje ngawe lokhuzi. Hey. Indoda ayibuzi ukuthi manje hayi usuqedile usuqedile wendoda